Bazi ukuthi umnenke isichitho thina sithi umnenke isiviko nokuthi izinto zonke umuntu asuke kwenzela zona ezingezinhle zisuke ziyoba kuye ziyilezo yilwane ezobe ziyuhlupho zidala isichitho idala yonke into engenhle isiviko lesi noma ngabe ngifuna phansi kodwa mangiphethe lokho sokungeke ukwazi ukungithola. Okay, bengifuna ukusho ukuthi siyakhanda izinto zenhlanhla la and straight lento abantu thina sibakhandela yona ngehlala bese senza kube inhlanhla esizokwazi ukuthi noma ngabe umuntu akanawo umuzi kodwa uma lifaka olwandle uma ezokwenziwa bese lisolwandle nemali kusuke lento izokwenza ukuthi imali ingacimi mayinekhaya so kufanele ukuthi elutshale ekhaya lelo hlala egcekeni ngoba lisuke selakhiwe nomsila wakhe nemali lento isuke izokwenza ukuthi wonke umuntu okuzingelayo angabi nawo amandla kodwa imisebenzi yakho ikwazi ukuphakama iphezulu. Ngabo njengamanje ngikhuluma nani ngoba ngikhulumela ukuthi nazi ukuthi into enhlanhla ikhona straight izothi mayifakwa kuwe ikwazi ukukisa entweni lezo othi wena ngahluleka ngithi ngizama la ngahluleka ngithi promotion mawuthi bengikade lokho ngimisiwe nga promotion izokuyisa straight lento kwi-promotion. Abantu abazame ke ukuthi bangadlala abantu ngoba abantu bazokwenza into eziningi bethi senza lokho senza imali uzofika imali sendlini no senza into yenhlanhla ezokwenza ukuthi lokho okuzamakho kukwazi ukwenzeka ukuze ube nemali. Uma sikhandela isigubhu sikhandela into yenhlanhla, uma sikhandela ihlala sikhandela into yenhlanhla, uma sikenzela uma-1000 sikwenza, uma sikhanda uphondo sikwenza into yenhlanhla, into ekhiphe entweni yobubha la lento uzophela ukuhlupheka uyoba semalini besenhlanhleni izinto zakho zihambe ngalendlela osokufuna ngayo. Ngiyabonga ukuthi abantu bangilalele ngoba ngilapha nje ngisebenzela eThekwini everele eWaterloo u43 Hippo Road mawudriver bese kuba ukuthi wehla kwaMzobe esitobhini mawugibele eButterworth eThekwini and inamba engitholela kuyona 0781911010 0781911010 072276896 ngithola ku YouTube, Facebook, Instagram uDr Ngobese. And uma kuukuthi ufuna izinto zonke uyafona uzwe siyalapha umuntu ohlanyayo siyalapha umuntu osuke egula istroke siyalapha umuntu osuke nelumbo kuye ngaphakathi nembiza zokucleaner sinembiza ezicleaner iflash ilumbo oyikhothayo kanje iclean ikhiphe lento phansi bese uthola imbiza zokuphuza nezinsizi zokukhotha umuntu alashwa aphile abuyele emzweni yakhe umuntu into zakhe zibe right. Lento into ekhona siyakwazi ukukhoriyela kuloko okuqondene nomuntu uma enelumbo befuna into zokucleaner nento zokugeza kodwa kwaphepha siyakwazi ukukhoriyela ufuna ikhodi kaphepha bese sikukhoriyela kodwa uma uzokhoriyelwa uyalazi izilwami njengoba ungizwe uyangibona futhi ungamane ungene kulama namba engiwashilo ku 0781911010 bese senze video call before uzokwazi ukukhoriyelwa sisho sikunike ama details esizokwazi ukuxhumana ukuthi sikhoriyela mase kwenze njani ngoba kunalabantu abangamaqola abathatha imali zenu abalokubeza noDr Ngobese behoshozele bezathi hayi faka imali faka na 1000 rand mina ngenzi lokho izona lezo gebengu lezi ezenza lokho yenza video call ngifone le number yami lengikhuluma ngayo am10 ubonke ngeke ungithole nizobantu bese siyakwazi ukuxhumana into zonke ihambe kahle ngendlela siyamazi ukuhlambulula umuntu osuka isithunywa sakhe sicindezelekile ezokwazi ukuhlahluba ngoba siyahlola siyakwazi ukuhlambulula umuntu osuke evalekele umsebenzi wakhe wedlozi siyakwazi ukuhlambulula umuntu osuke ethi Ngobese ngiyabona ukuthi nginamandla kodwa amandla ami awafiki endaweni sikwazi ukulungisela lokho ngoba sinamona uzokwazi ukuyophila nawe indlela right ngoba into ohamba nayo ingalimaza wena igcine limaza nomndeni wakho. Usho ukuthi konke lokho engushoyo ke ngikhuluma nabantu abathanda ukuphila khona idemoni ke eleli kubambe wena olwaziyo ukuthi sonke isikhathi mawuthi ufuna ukwenza izinto kunento ekuvimbayo ugcina ungazenzanga suka demon phezulu kwakhe bese uyeza ngoba njengoba thina sikukhulekisa nawe zama phela ukutabalasa kucushwe emzini wakho kubethela ukungena amasela nje antshontsha inkingi ukuthi emzini wakho awufakanga izinto ezokugada okufanele igade umuzi wakho la uhlala khona. Number 2 even umuzi wakho fanele ugadwe noma ngabe kuthiwa uhambile ukuphi isitolo noma ngabe ibusiness straight ngoba ibhizinisi liyasekelwa
ukuze ungawi kalula mawuzama ibhizinisi. Ngiyabonga lento ziyenziwa konke la kwaNgobese. Umuntu asekelele into zamabhizinisi kwenziwe yonke into le, kwenziwe ihlala ukuze into zakho izohlala. Imali ushaya induku wenzani sekwenzela ihlala thina ubabhitha abantu emculweni uyacula ubabhitha okwamanje sakwenza lokhu kwehlala nge3.5 kodwa imali yakho 7,000 rand bese kuba khona ama1000 ka 6.8 ocatshwe egazini promotion gambling lendi zo trading forest into zenjalo bese siyaqala ku 12,000 igroup siya phezulu kanjalo 25 65 uphondo oluka 75,000 lokhu lomfundisi umkhokheli umuntu ophethe ibandi ophethe isitolo umuntu onamathenda umuntu osuke ethi ngifuna isikhundla esiphezulu siyakwazi ukwenzela. Ngiyabonga.